sekufike mina sekufike ubaba kaSicebi endimeni amabhinqa uMaskandi into yodwa ngakho ke kubalekile ukuthi ekuhlonipheni kwethu uSicebi sibonga kakhulu amaciko ayisukumile enzokufanele ngendlela efanele nafika aqala endaweni esigameko abona aconfirma aphinda sithinta ukuthi sekunakele okukhuzani umfowethu semandaba kanye nomfowethu eke uNtencane sikubonile konke lokho amandla omuntu awadliwa kwaZulu ngiphinde futhi ngibonge amathole funeral ukuthi umfokanala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kaMaskandi namabhinqa siyisizwe esibukele kaphansi. I am the president of the Bhinqa nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Ziyakhala manje. Sithi umndeni awuduthuzeke ududuze nathi uphinde uduthuzeke ihlobo uduthuzeke abalandeli bomculo ilegesi kaSicebi ngizosho nje into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini hamba kahle Sibalikhulu ngiyakhalela mfowethu Thuthani Mfokandlovu uNkulunkulu akuthathe uphile ngoba lokho kubona namhlanje wagcina kuhamba ibhovu lakathi kade umuntu okhathele ube ekholweni uthambokolo imbona dala ubhodlwana samangunu nenama uqubhula amanzi awungcolile lapho utogoloko zonke ingulube mhlamba akini afaqala ashiya home ashiya home uSicebi wabukela kuyibhova esakhasa efunde primary wafunda ingezo wafunda umculo university yomculo uthema ikhula ephakamisa amehlo akhe ngokwengezo nangokugqokama wabukela futhi kumthandeni umfoka amanqele akufihliwa lokho nganza kwethu uma umfana omncane uyabuza emahawini amashinga wafica ngendlela wabuza emahawini wayesethiwe inkosi yamagqokama ayeye inkosi yamagqokama yeye lokho ke kumlando komkhulu kakhulu sibonga umasipala wasemsinga ukuvuma neground sibonga kakhulu futhi nakuhulumeni wakwaZulu ukuthi afake isandla elekelele kodwa ke mina njengomongameli wamabhinqa ngoba I'm the president in waiting anginawo amandla amaningi kakhulu okwenza izinto ezinkulu engenzeka kodwa nanti ifleke engamnikeza lona estage uthini kimi weKhosi FM senze nampungile ifu kade nganawo anishiya ziyakhala manje engakushaya ku Dr Love kuyadiyazela manje kuyisigora kunjalo leli fleke ngizocela ukuthi oyilunga lomndeni asondela lithathe liyisymbol yokuthi mina njengomongameli wamabhinqa ukube bengiphethe izwe noma benginesikhundla esithize kuhulumeni uSicebi ngesigameko ahambe ngaso nokumangala kwethu siyizwe nokusukuma kwenu mabhinqa ningizimu Afrika kwaze kwa inyembezi zazathela isihlalo sikaZulu safona isilo sathi macingwane inyembezi engake zani ngathi kuhambe elinye lamankonyana akho bayede lakhipha ithimba endlunkulu obaba uNyandeni obaba uMhlongo nomfowethu 3 second nami no Royal Chancellor ubaba Melusi Zondi ukuba sizokhala emzini wakwaDlamini nasemzini wasemaqhunwini ngicela lokho abantu bazi ukuthi umlando womuntu eselele ukhuluma ngaphezulu koba kuba ephila uSicebi akafani nabanye abantu ayeye Sicebi ayeye bafana bakithi ke kusobala ukuthi vele lokho esikubonayo nokade kwenzeka kuyiqiniso so kuyiqiniso kunjalo nje abantu kwinhliziyo zabo yebo zibhlungu kodwa ke okuningi sifunda nakho noma ke ngizothi okuningi sifunda ukuphila nakho noma kusuke kungasiphathi kahle ikakhulukazi izinto ezifana nako ukufa lokho baningi abantu esibathandayo abadlulile emhlabeni namanje abanye babo kusenzeka lokho njengoba kwenzekile nakuyinkosi yamagcokama lana ke umfoka amacingwane ubese khuluma nje
edlulisa lokho akudlulisayo, kodwa ke uyazwakala futhi ngoba unalo ulimi olunothile esho khona ukuthi ke cha, ekukhuleni kwakhe ukwazile ukubukela kwabanye, kusho ukuthi ufundile lapho. Kune-university ke ongeke uze uyithole nanoma yikuphi, i-university yokukwazi ukuthatha iy'mfundiso zabanye abantu abadala kunawe noma ukubukela kwabanye abantu abadala kunawe, ebese leyo nto leyo uyakwazi ukufunda ukuphila ngayo. Kusho ukuthi into yena akwazile ukuyenza leyo uSicimbi. Sibonge nokuthi ke Ingonyama ke isilo naso sikwazile ukuthi sigcine sibone ukuthi hayibo isizwe njengoba sikhala kangaka sikhaliswa u1 no2 no3, kodwa ke ukuze ngikwazi ukugeza izingane zami lezi inhliziyo kancane nje noma ngingegeze ngokuphelele, ake ngenze kanje kwenzeka. Ukubongeka okukhulu nje futhi okwalabantu esingeke sakwazi ukubabiza ngamagama, akade bemba, abantu abade belekelele endabeni ezitsha njalo njalo. Nabo labo bantu bawenzile umnyakazo omkhulu, umnyakazo lo. Yebo kona singekhohlwa abantu abakwazi ukwenza izinto ezinkulu abafana ke nayo amathole funeral services. Khona ke nje ngibala ngihlanganisa yonke into. Abafowethu abanye abama-artist ngokuhlukahlukana kwabo abaphumelelile nabangaphumelelanga, njengabo ke uTshatha nje. uTshatha ushilo wathi ke akaphumeleli ngenxa yesizathu somsebenzi njalo njalo, kodwa lokho kubhlungu nakuye. Uyabona ukuthi ke ugcine engakwazi ukuzobeka umfowabo ngenxa yani yayo imisebenzi, ngenxa yokuthi futhi ke imali iyadingeka. Ngale kwaloko bafowethu ngibonga ukuthamela kwenu amavideo engiye nganenzela wona. Ngibonge kakhulu futhi ke nokusubscribe ke kwi-channel. Ningakhohlwa ukuqhubeka nokushare futhi amavideo, ni-comment if ever kukhona izinto ke esi-engage kuzona la kwi-channel. Danko.